Sanibingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. This is another beautiful day. Siyabonga kakhulu bandla lenkosi, siyabonga kakhulu. Yes, this is another beautiful day bazalwane. Before we start our show, can we just pray bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba, siyabonga uNkulunkulu, uphakeme kakhulu. uNkulunkulu uphakeme kunezintaba, ujulile, ujulile kunolwandle. uNkulunkulu otho ingcwele, nothando lwakho ngathi luyamangaza, luyamangalisa. uNkulunkulu, sesikhona kule ndawo, sicela Baba uNkulunkulu utho namandla, konke esikwenza la kubuyisela udumo kuwe ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Sabinga kakhulu bazalwane, njengoba singibingelela igama lika Jesu Kristu. Namhlanje nginaye our new guest ela nathi namhlanje. Mama, siyabingelela. Amen. Uyaphila? Ngiyaphila. Sombo zofika. Akuhambe aze ngafika. Hayi, no, zifonile ukuthi hayi, noma izinto zifuna ukuphenduphenduka, kodwa ke isitha sinamanga, kwagcina kwenzakalile. Hayi, amen. Kumele sibe sindawonye ngayizolo, kodwa ke kwaba nokuphazamiseka okuncane, but ke siyambonga uNkulunkulu namhlanje ukuthi Hayi, siyabonga. Sesinani. Mhlawumbe umuntu oqala ukubona nje, mama, ngasiphi introduction yakho nje. Mina igama uSis Caroline. Yes, ma. Caroline Siphatho kuhle Ngwenya. Okay. Hlala la eVlakfontein. Duzane naseZakaria. Okay. Ngikhonza eGood News Ministries eOrange Farm. Ngaphansi kamama, umam pastor, Mam Dakile. Oh, okay. Umama. Umam Dakile. Mam Dakile. Niyathwala lapha esontweni? Noma uyithwalele ngoba uthanda wena? Siyathwala. Akomele azivakashele umama lapha. Siyabonga. Sicelele ukuthi cha, sicelile ukuthi azosivakashela lapha kwi-show ke sizokhuluma evangeli labakholela kulona. Eish, ave yes. kumnandi ukukhuluma ngevangeli. Ah, Nkosi yami. When I saw you, angathi hayi, lapho ngifuna ukuyafika nakanjani. I just say, "God, I don't know how. But okusala ngizoyofika." Because azenzeki ngentando yethu izinto, but izenzeka ngentando kaNkulunkulu. True. Some of the things you have to fight. Amanye ama destinies afuna ulwe. You have to fight and put God first. Correct. And have faith. Faith is whereby when you cease to exist, then God exists. So in this journey, we have to cease to exist so that God can exist. Kubonakala uNkulunkulu. Kungabonakali thina. Wow. And we thank God that today you are here to share what is in your heart that God has gave you, given to you namhlanje. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe. Yazi ukuthi mhlawumbe ngiqale ngibuze nje la, uqala ukungibona, ngibone kwi podcast, wasufuna ukuza, wayibona ukuthi hayi no, I think i-message yakhe ingaba relevant to this platform. I just said it to my heart, like I've been following and following, because what inspired me is that I uNkulunkulu ngiyambona inceku ukuthi inceku kaNkulunkulu, and ama channel anjengala, we have to support them as singabazalwane. For the sake of the gospel. For the sake of the gospel. Yes. No, Mama, we thank God for your life. We thank you so much, Mama. Ukwangisharela kancane ukuthenini ukuthi there is a message okanye there is something that you would like to share with abazalwane, ikakhulukazi in the area of depression and njalo njalo. Yes, maybe what is it that you'd like to share with us today? Into engifuna ukuyishare kakhulu nceku, abazalwane they are going through a lot. Abazalwane badlule entweni ezinzima kakhulu. Kunale gospel le eyokuthi if ngiyeza kuwe ngithi, "Nceku, I'm going through this and that," bese uthi, "Hawu, ngumzalwane, ungumzalwane, wayidlula la." Kunalento le eseza sifile sisabane singabazalwane. True. Kahle kahle, I'm here to raise depression, anxiety and depression kubazalwane. I-deeper le topic, there are few who mention it. This is the i-depression, the anxiety, i-beast ebulele abazalwane kakhulu. Inkosi yami. Ikakhulu ingcebo Eish. Abaphethe amabandla. Abantu bane tendency leyo ukuthi bathi they are strong. Yes, we've got faith, but kunezikhathi la esidinga ukuthi ngikhulume nawe, ungangijaji, because mangibheka i-anxiety and depression ihambisana nenzondo, i-anger. Abantu balimele, nceko. Abantu balimele ngaphandle and they can't speak out. Banalento leyo yokusaba ukukhuluma ukuthi kuzwethwe why udlula la. Masidlula ezimeni kube ngathi sidlula phakathi kwezimo ngoba asikholwa kahle. Kube ngathi like we don't trust God fully. Yikho sidlula phakathi kwalezo zimo. I've been a victim of that isikhathi eside. Eish. And bengiceda kufika ensindisweni kubazalwane, ngasizwa ilokhu ukuthi bengumuntu lo othi manginama questions ngiya kuNkulunkulu. Ngiyakuye ngimtshela ukuthi, "God, I've got this situation," whereby when I go to someone akutshela ukuthi ulaka lukaNkulunkulu luphezu kwakho. Eish. Awenzi kahle, kube ngathi kukhona into embi oyenzile ukuze udlule kuleso simo odlula kuso, kanti hayi, nathi singabazalwane siyadlula. Uba umzalwane akusho ukuthi ama storms awafiki. Ayafika ama storms, but it depends ukuthi what is your attitude, like u reacta kanjani makufika lezo zimo. So abazalwane, isibulele lento kakhulu. One of the painful thing engenze ngabuya lapha kakhulu, ingceko, ama pastors balimele kakhulu kangangokuthi mabashumayela umbhekile nemessage awusayizwa, sewubuke lokhu kulimala kwakhe. Eish. Awusayizwa imessage, uyambona ukuthi ulimele, akakwazi ukuthi akhulume nobani. And ingceku bashayeka la ekuthini ma ethi uyakhuluma nomuntu uzothi, "Hawu mfundisi." Unefear le ukuthi ngingakhuluma nomuntu uzolekha ekukholweni, ethi abafundisi mabedlule entweni ezinje, thina singobani? Nabo bangabantu. I think leyo nto ishoyo, it's very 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 deep, because ngiyakhumbula nje nami ngiye ngayishare one of my experiences ethanda ukuba painful. I remember one of the comments, omunye wathi, "No, it's because wena othini?" Wathi, "I know uswazi likaNkuluNkulu lolo." Then I was like, "Ayibo, like what for? What wrong I've done?" What wrong I've You done? see, like as if like uma umzalwane you cannot go through some difficulties, you As cannot, if you are a rock. Yeah, ngathi wena ngeke ube nayo isizini ethile yobuhlungu, you see. Kanti zonke nezinto ezibuhlungu ziyasehlela thina abazalwane. Kakhulu. You see. And if ngibheka la in the Bible ne, uJesu eGethsemane, is it Luka 22 verse 44? Yeah. Ma ejuluka izithukuthuku zegazi. Masibheka uJesu, that was the extreme fear, izithukuthuku zegazi. Lesifo basibiza hematidrosis ne. Hematidrosis is whereby it's a extreme fear yokufacea i-death. Eish. uJesu wafika to that level. That is the last stage of stress, that is the last stage of depression uJesu afika kuyo. Igazi lagijima laze langena kuma sweat glands. Eish, Nkosi yami. Then bese liphumela ngaphandle lungumjuluko wegazi. That was extreme fear, and it's a rare, if you search about it, that's a rare disease, like it's a rare condition. Eish. Yeah, it's a rare condition uJesu abhekana nayo. So thina singobani? Who are we? But when we look at that, uJesu wasinqobela eGethsemane, wasinqobela. That anxiety, depression, hematidrosis, wasinqobela the last stage. Yena uJesu wafika ku last stage. So thina masifika la, kukhona la uJesu asihlangabeza khona. UJesu uyahlangabeza ezimpini zethu. He meets us halfway. Ish. Just like uMelchizedek ahlangabeza uAbraham mayebuya empini. That is Genesis 14. Mahlabeza uAbraham mayebuya empini. Masibheka uMelchizedek, uyinkosi yokuthula. Isho ukuthi uyinkosi yokuthula. uAbraham bekabuya empini, wahlangabezwa inkosi yokuthula, peace. Mase sibheka kumaHebheru 7, now uJesu seyinkosi yokuthula ngokuma kaMelchizedek, inkosi yaseSalem. Nkosi yami. So uJesu uyahlangabeza ezimpini. Abesethi kuJohani, nguJohani 15, athi, "Hlalani kimi." Eish. Nami Nami. ngihlale kini. "Abide in me and I abide in you." Eish. Masihlala kuye, uyasinqobela. Sidlulile, nceku, ezimeni eziningi kakhulu. uJesu wasinqobela. So I'm here to encourage inceku to try to speak out. Ayabakhulume, bangabantu nabo. Why should they die of depression? Why should they die of anxiety? Why kumele balimale bengakwazi ukukhuluma nomuntu? Ish. Nabo bangabantu, they should speak out, 'cause kuyalimaza ukuthi ubukile inceku yashumayela lapha kodwa ilimele. Ish, madoda. Ayikwazi ukukhuluma, ayikwazi ukuthi iyokhalela kubani. Yikho la okugcina kumosheka khona, nceku, kuma-pulpit. Uthola ukuthi inceku sebakhuluma imessage, uthola ukuthi uMoya oNgcwele akasekho la. Le nceku siqhutshwa i-anger, inzondo. Ish. Yikho la ugcina kumosheka khona izinto kupulpit, ngoba balimele. Kufanele ukuthi the wound is preaching. Yeah, the wound is preaching. Eish. This other time when I was praying and God wangibonisa ama-pastors, there this kune altar ne, kune altar angibonisa lona, and this altar, athi the name of that altar was Summit. This altar is so sensitive ngalendlela yokuthi mawufika lapho iyaku-rejecta. If it detects Eyi, Nkosi anything, yami. it rejects you. Eish. Noma ngaze kube into engange-dot, full stop, it rejects you. Leli altare, it leads to a place uNkulunkulu ayilungisele abantwana bakhe lapho bazophumula khona after all this race, after all zonke lezi vunguvungu. Kodwa masingakwazi ukundlulisa, we cannot go there. Inkosi yami. Abantu balimele. Kunama department ayi2 alimele kakhulu ebandleni. Pastors nabo sister in Christ. Eish. When I talk about abo sister in Christ, another topic, like I feel like On its crying. own. Like I become emotional because they are going through a lot and no one understands them. Akukho umuntu ofuna ukwazi ukuthi badlulaphi. O-sister in Christ kwamele babe strong ngazonke izikhathi. Inkosi yami. O-sister in Christ kwamele babonakale bahamba kahle ngaso sonke isikhathi. Asifani ekukholweni. Yeah. True. Uthola ukuthi usister in Christ akasebenzi. Uneyingane. The single mother. Ish. Akasebenzi. Uphila mhlambe ngemali le grant. Inkosi yami. Izomsaphi. Ahlale enkosini. Ahlale enkosini kuze kufike la athi ukhathala khona, abesethi kancane. Bese uyambona unceko. Seyashumayela ngaye la kupulpit. Eish. Akambizi ukuthi ahlale naye phansi ukuthi, "What does the word say? Futhi lento le uyenziswa yini? Talk to me." When they get pregnant, Bayaphuma ey'nkonzweni, bayahamba, and the heaven wants them. Eish. Izulu liyabafuna. Eish. There are so many souls, kunemphefumulo eminingi elahlekile ngenxa yezimo, ngenxa yokuthi abakwazi ukuthi bakhulume nobani. Very true. Balahleka. Very true. God wants them back. Eish. UNkulunkulu uyabafuna. UNkulunkulu, he wants them. Akanandaba nokuthi kwenzakalani. God wants us to go to him and tell him our weaknesses. UNkulunkulu ufuna simtshele ukwehluleka kwethu. Ngizoshare nje ubufakazi bami nje kancane. What I went through, njengoba ngishilo before ukuthi I've went through a lot before. Ngidlulile entweni eziningi ukuthi ngeke ngibeke bonke ubufakazi bami la. It will take a day and days and days and million years, but Very long. ngizoshare lokho okuncane ukuthi usale wabona ukuthi unengane, then ubona ukuthi ingane yakho iyafa iphakathi kweyidakamizwa Eish. and you can't do anything. Eish. Awukwazi ukwenza, you can't help your child, awukwazi ukumsiza, and you ask yourself, uhlale phansi uthi mayenza so ingoba ubona isimo sami, ingoba ubona izinto ezenzakalayo, and you can't do anything. Ubona ukuthi manje isitha sisebenzisa ingane yakho iphakathi kweyidakamizwa and you can't do anything. Eish. Awunanto ongayenza. Let me get some tissues, mama. I'm sorry about that. Okay. I'm sorry about that, mama. Yeah. Ish. And then it's easy for someone to judge and to say Bangijaje kakhulu. anything. Bangijaje kakhulu, and it's painful whereby ma uNkulunkulu akusebenzisa and kwamele wenze umsebenzi kaNkulunkulu, every time bayakubona. You are the pillar of the church. Ish. You are the pillar of the church. Kunezinto uNkulunkulu akusebenzisa kuzo and you are intercessor. Izinto zenzeka sithandaza. It doesn't mean ukuthi makwenzeka izinto asithandaza, asenzi kahle endleleni. Izinto zenzeka sithandaza. So in this story ne, ngashayiseka kakhulu, ngayibuka ingane yami ngingenanto engingayenza. Umsebenzi awuvumi ngaleso sikhathi, uzama ukudayisa, bayakolota, and you have to beg people ukuthi bakhokhe. And when you try to talk to someone, bazokubuza ukuthi, "Caroline, uyanikela i-tithe?" And ucabanga ukuthi, okay, I have R100 now, my tithe has to be R10. Okay, that R100, if I get it already, nginama expenses adlula Le R100. leyo R100. And uyafisa ngaleso sikhathi ukuthi ngingakhipha lokho okuncane enginakho. Okay, let me leave that topic. Then kwenzeka ukuthi bese umuntu lo esengihlala like ngihlala ngine anxiety, ngihlala ngithukile, bese ngihlala ngithukile ukuthi okay, mawazi ukuthi unomntwana odla idakamizwa, wazi ukuthi angabulawa noma yinini. Eish, Nkosi yami. Ungalahlekelwa noma yini, noma yinini. And bese uthi noma kukhala impembe yakutraumatize, you are always traumatized, and abantu bakubhekile, abantu ohlala nabo lapho, umphakathi usukubhekile, basuke babone ukuthi okay, lo muntu uyamthemba uNkulunkulu, and they do come to you and offer ukuthi siyakubona ukuthi uyathandaza, Inkosi yami. kodwa uNkulunkulu uyasizwa. Then I'm not that person to debate with anyone. My father taught me not to debate with anyone. They will tell you ukuthi uNkulunkulu uyasizwa. Okay, ma ungenamali yokuyahlola, sizokugibeza uyehlola. Ish. Then ngizovuma ne, just to back you off. Then when I get in the house, I close the door, I cry. Eish. I say, "God, I'm not going to endo." Like njengoSawuli ne, wagcina siya kwesifazane onedlozi. That was my prayer ukuthi, "uNkulunkulu, I'm not going e-endo. If ngithe ngithola lengane wathi izofa ngeyidakamizwa, then let it be, makuvume wena." Inkosi yami. God, I'm not going anywhere. Ngizohlala kuwe. Because you said in your word, "Hlalani kimi nami ngihlale kini." That is a command. That is not an option or what, it's a command. Hlalani kimi nami ngihlale kini. I say, "God, ngiyahlala kuwe." Ish, Nkosi yami. Let it happen, whatever happen. Ish. And mangisho kanjalo, hayi ukuthi izimo bezehla, bezikhuphuka. Ish. Khuphukela. Every day mawukhala impembe, ubona abantu, ubona umphakathi, you are in shock. Ish. And leso sikhathi benginabanye omama ebengithandaza nabo, Mamthethwa, Mama Mabheng, Mamliti. It was imkhuleko wabo mama Thursday. Nceke kube kuthandazwa lapha. I'll never forget that year. Ma uthi 10, those women were very punctual. Ma kuthi 10, fika la, uthi 5 past 10 kuyathandazwa. Kuyaze uthi past 12 to 1 thandazwa. We prayed, but izinga lele besithandazo, izimo bezikhuphuka. Bekukhuphukela. I was like, "Oh God, mina ngiyahlala kuwe, then is fine. Makumele ukuthi lo mntwana afe, uzofa if wena uvumile, but I'm not going anywhere." There's so many offers from abantu. But mawufuna sikusize, but ubona ukuthi bazohlekisa ngawe. Because ma bafika kimi, into yakuqala bathi, "Yo, uyathandaza. Hayi, akukho umuntu othandaza njengawe, uyathandaza." Then ngayitshela ukuthi, "uNkulunkulu, ngiyahlala kuwe." Then there was this guy obeyi serial killer, bekahlala lapha emphakathini, besatshwa wonke umuntu. Oh, I can't mention his name because it's late now. Lo muntu bekasatshwa wonke umuntu, ubekaphatha iphanga emini, daylight. Oh. Enama ring, uyabona lama ring wabo, ehlala egcoke ibhantshi a brown efika la, esabeka nale igcoko zabo. Then that guy, it happened ukuthi attacked my son ngendlela ekade asabeka ngakhona. People, umuntu oweza kimi bekungathi uzongitshela, uyabona umuntu mazokutshela ukuthi umuntu ushonile or something, how they approach you, that was the approach. Athi, "Usibanibani ubekashaya umntanakho and into enzeka manje and ulimele, ubalekile umntanakho and uyamjaha nje, uyamgijimisa, angazi ukuthi baphelelephi." Do you know ukuthi by that time ngezwa kungathi kuma ingqondo ne, ngathi kuma ukufunction. I don't know ukuthi okwakungafunctioni kimi yini manje. Ish. But there was something, there was a certain dysfunction khona nje, wazakufunctione kahle or kwakufuna ubaleka umqondo, because I couldn't scream, I couldn't run to anyone because I was used to be independent now. I was used to ukuncika kuNkulunkulu, to tell God everything. So ubufakazi bami lobo, I'm here to encourage people ukuthi bahlale kakhulu kuNkulunkulu and build your relationship with God and be open with God and tell God what you are going through. If uyikuthi uvuke ekuseni akukho ukudla, tell God, "Today there is no food." Ungagibeli intaba wehle uyele, just tell God straight. Then ngazama ukuthi ngiyomfuna, ngiyofuna ukuthi kwenzakalani, I couldn't find them. Endleleni ngisamfuna lapha, I was bengimisa noma ubani. "Sanibonani. Azange nabona usibanibani nomntanami." And those people, they don't know me. Like they don't know my child. Like bambheke. Kuthiwa unabafana abayi-2 laba bagijimisana lana, then lo munye bekashalo. Uyabona ukuthi like uma ungahlangana nomuntu asho kanjalo, ungamthathela la. No, ngeke like uyabona ukuthi people were just looking at me, baphume kimi. Then ngakhuphuka ke. It was a Wednesday. Ngakhuphuka, I was supposed to go emthandazweni ngabo 5. Then ngakhuphuka ngendlela ngiya kugogo esikhonza naye, ugogo Litawula. Then mase ngizofika kwakhe, nayi bayaqhamuka ugogo nomamfundisi kanje. Then ma ngifika kubo, I was like, I felt strong, man. I felt strong. Ngazizwa ukuthi okay, ngi-right, I'm strong, I'm going to tell them what is happening. But little did I know ukuthi inside I'm burning. When I tried to open my mouth, into engayikhala lelo langa, I couldn't talk. But how's your son now? Where is your son? He's fine, right manje. Like I fought till the end. Satan unamanga. I just told him every day that not with my child, not with my firstborn child. And lo mntwana ucedile isikole, imatric, wayeka lezi zinto, izidakamizwa and what, without going to rehab or anything like. But it was a war. Bekuyimpi enkulu kakhulu. Okay, ngafika la kugogo, bangithatha bangisendlini. Then we had no option than to pray. They couldn't pray bona. The way I was crying to God, bengimemeza, crying to God, "Please locate my son wherever he is, Nkulunkulu." Like I was crying until ngaze ngezwa ukuthi yakhona into eyehlile kimi la. Then ngaphuma, ngathi ngiyomfuna ke. Khona nje ihlathinyana nje, ubekunesiganga nje lapho. Ngathi okay, ngizoyamfuna. Can you imagine, ngiyi-one, angazi nesibindi ukuthi ngangisithathaphi. Eish. Then ma ngithi ngiyehla kanje, ngibone lo guy ne. Ngaqonda kuye, ngambheka emehlweni. Then uNkulunkulu wasusa le fear kimi. Uyabona, ezinye izinto zidlula zenzeka ukuthi uNkulunkulu asuse le fear kithi. Wasusa le fear kimi. Ngambheka la emehlweni, ngathi, "Uphi umntanami? I want my child." Wathi, "No, ha mamzo, bengeke ngimlimaze, hayi, intwana encane, hayi, ini." Ngathi, "No, ngicela umntanami." Then mangithi amehlo ami, ngambona ke nang ubuya ngasekliniki, wayemshayile, wamlimaza la i-elbow. But nceku, that thing yokuthi ubeke wabanjwa that guy, the serial killer obekasatshwa wonke umuntu, yangilimaza kakhulu. I'll never forget that. Ngalimala to the extent yokuthi bengithi mangithi ngithandaza, ngizizwe ngibhimba. Okay, it was a Wednesday. Come Thursday, le ilanga labomama elomthandazo, then I went to emthandazweni. I prayed for that 2 hours or something, but ngizwa ukuthi ngiyabhimba, ngizwa ukuthi ngilimele. Come Friday, ngizwa ukuthi now I can there was a ngezwa ukuthi there is a huge gap phakathi kwami noNkulunkulu. Ngezwa ukuthi now there's absenteeism of the spirit. Eish. Kusho ukuthi ngilimele kakhulu. It was as if someone came and was switcher off the main switch. I was totally off. Then Saturday, Sunday ekuseni, I woke up, ngathi yo, ngeke phela. I said, "God, if uAbsalom said ngangamane ngihlale eGeshuri noma ngihlale emzini wenkosi, ngabona ubuso benkosi, nami ngifana naye namhla. uNkulunkulu, ngiyazibona izimo." Then I said, "God, ngiyayibona izimo, angisenandaba ukuthi kwenzakalani, let it happen. Kodwa Nkosi, ngeke ngikwazi ukuhlala ngingabuza ubukhona bakho. Eish. Your presence matters to me. Ngifuna wena, uNkulunkulu." Eish. Angisakuzwa, angisayijwayele leyo ukuthi ngingakuzwa, uNkulunkulu. God, I want you. Nkulunkulu, ngifuna wena. Ngangamane ngihlale ngingasindisiwe than ukuthi ngihlale ensindisweni and feel your non-presence or i-absence. It was Sunday in the morning. I just jumped out of bed like it was sort of like I'm possessed, uyabona. Then ngathi, "Nkulunkulu, ngiya esigangeni." Kukhona isiganga nje, bengihlala e-Orange Farm ngaleso sikhathi, kunendaba ayibiza ukuthi ibhekani, kunabantu vele abathandazayo ke lapho. So ekuseni, it was around past 5 to 6, ngahamba ngiyi-one at, "God, I'm going there. Ngifuna nje ukuya ehlane nje, endaweni engathi ithule." Quiet. Quiet, like I want to seek your presence. Angisenandaba ukuthi izimo zenzakalani, let it happen. Then I went there eBhekani. Mangifika, okay, baningi vele abantu abathandaza lapho. Then I isolated myself, ngaya endaweni yami ngiyi-one. Then I just said, "God, I'm here. Ngizofuna ubukhona bakho." Uyabona, mina empilweni yami, my greatest fear is to be left by God. Eish. Eish. Awunanto engisaba njengale kushiywa uNkulunkulu. Uthi uDavide, "Ngamane ngiwele esandleni sakho, Hey, Nkosi, Nkosi yami. nokwele esandleni somuntu." Uyabona, noma bakathi, noma kuthiwa ngiwe kanjani, ngamane ngithi, "Nkosi, I did 1 2 3. Nkulunkulu, ngiyenze 1 2 3 and I'm not proud of my sins, God. Nkulunkulu, ngifuna wena. Angifuni ukushiywa uNkulunkulu. I would rather fight, ngamane ngilwe kuze ube sekufeni than Nkosi uthi ngishiywe yami. uNkulunkulu. Eish. Then I said, "God, I'm here, ngifuna wena." Nceku, ama tongues engathandaza ngawo leliya langa, I could feel ukuthi there's a kune spirit or kunomuntu ongene phakathi kwami. I'm not the one intercessing, I'm not the one praying, but something has taken over my body. Like, in my mind I'm asking myself, ngimamele lama tongues, leyilimi lezi, ukuthi no, I can't say a word of them. They were so fast kakhulu, to the extent yokuthi I didn't understand even a word, ne, but I could tell ukuthi there's a war in the spiritual realm. Ngathi la kunempi la. Eish. Kazi impi yani? Kuyaliwa phela la. Eish. All I could feel ukuthi kuyaliwa. I'm here to ukuzofuna uNkulunkulu, but manje sokuyaliwa. Eish. It was a war. Me, I normally name my wars, ne. Yeah, if it's Peniel lapho uJacobe abindana noNkulunkulu. uNkulunkulu. Yeah, ngiyayifeel ukuthi this is Peniel. Manje la ngibindana noNkulunkulu. If it's a war kaJoshua, that's Joshua 10 verse 12, athi langa imeke beyond nawe nyanga esigodini sase-Ayijaloni. Eish. Yeah, I can feel ukuthi, yeah, lempi le ngekaJoshua le yokuthi ilanga akumelanga uze ilanga akumele lize lishone silwa lempi ifuna nginqotshwe, rather ilanga lime nenyanga ime zize zinqotshwe izitha zami. So that war, I named it Armageddon. Hey, Nkosi I yami. could feel ukuthi it's Armageddon in the spirit. La lempi le ayidlali. I tried ukuthi like to hold back ukuthi lempi le, ngizama ukuthi man ngithule or lo muntu athule ngaphakathi kwami. Then finally, because I could feel ukuthi lento le iyangistrafa, seze ngikhathele. I could feel ukuthi manje seze ngikhathele, umzimba wami sewukhathele. Then when I said amen, I stood there, I laughed a bit. Ngathi, "Hayi, la lempi le inkulu le, kunempi, but lempi le, I wonder kwenzakalani." Then okay, ngoba bengifike lapha ngithi I want the presence of God. Okay, ngiyamuzwa uNkulunkulu manje, I'm well connected. Sengi-right manje, I'm well connected. Then when I went back home, little did I know ukuthi beyikhathi iqala impi. Mangithi ngiphakamisa amehlo, umphakathi ugcwele kwami. Ufunani? Oh, yazi, that day ne, lucky enough, because what I remember is just it was around 2021 ne? Maybe October, November, I can't remember that date exactly, because if ever ngikhumbulile lela langa, bekuyathi kufika lelo langa ngilimale. If it was 14 November, bekuyathi kufika i-14 November bengiyolimala kakhulu. Yangilimaza lela ilanga kakhulu, because lento le ngiyayibuza ukuthi if mina ngizange ngaya le eBhekani, what was going to happen? Ish. That day is anxiety or what was going to kill me same time, because ngase ngihlala ngithukile, nceku, to the extent yokuthi bengithi mangingathuka ne, ngizwe la esiswini, noma ethi angidlile, ngizwe kuphela konke, ngizwe amathumba ami eshake, ngizwe ukuthi ngilambile, ngithathe iduku ngifase, bese ngihlala ngifasile. The way bengithuka ngakhona, bengihlala ngithukile, base iduku ukuthi ngigaine i-strength, Strength, yes. ukuthi ngibe namandla. So that day mangithi ngiphakamisa amehlo, and again I don't know ukuthi what, there was a dysfunction futhi lapho, ukuthi I don't know ukuthi kwawuhamba inyama yodwa isiya lapho, noma kwakuhamba umoya, noma, but Or yini, between the two, Something was happening. Something was happening. I walked slowly but sure, ngezwa ukuthi la mandla engibuya nawo le, kwangathi kukhona umuntu ofike nje wathi wathatha. Ngezwa nje ukuthi ngisiba, I don't know if I say I was confused or what, kwangathi khona umuntu ofike wathi wathatha ne. Then mangifika lapho ngathi, "Yini bayibulela ingane yami? Kwenzakaleni?" Uyabona ma kunesidumbu or something, then ngamuzwa uyakhuluma lapho. Ngathi, "God, as long aphila, then the rest we are going to deal with the rest." Uyaphila, ngoba ephakathi komphakathi la uyakhuluma, uyaphila uNkulunkulu. Okay, then mangifika lapha I couldn't talk. Bambheka, angikwazanga ukuvula umlomo. Ngezwa uyayilwela and wakhuluma into ey'ningi lapho naye ezimhlukumezayo, uyabona. And eish, yazi, yes, girl child, but a boy child again. Mina nginabantwana abafana bawu-3, but boys are going through a lot as well. Yeah, true. Yeah, kunezinto ayikhuluma ey'ningi lapho engezwa ukuthi he is going through a lot. Uyabona. So okay, to cut the long story short ne, then mangifika lapho I just cried, ngehla inyembezi, umphakathi wachitheka wahamba, kwasala people few. Ngathi okay, ngaya ku chairman yalapho, la besihlala khona, bekusemikhukhwini. Then I talked to that guy, ngathi bengicela ukuthi whatever umntwana akumoshile ne, bengicela ukuthi sikhulume after ngibuye. Remember it's a Sunday. Bengicela ukuthi sikhulume mangibuye esontweni. But okay, sizoba ne-meeting o-1. Then I took my Bible, I went to church. Ngadevil uyayilaya, I'm going to church. So kusho, I don't know if there are people who saw me going to church, bathi kusho ukuthi usesontweni or something. Ma mina ngiyesontweni, kusala kuphuma omunye umphakathi odouble ukudlula lo Lo bekade bukhona. Ukhona la. And man, masesontweni we're worshiping, I could feel ukuthi there is a war again. There was this song like it, "We glorify your name, Qhawe lamaqa." We're singing that song, we worshipped, but as we're singing that song, I could feel ukuthi there is a war again in the spirit. Kanti lapho ke uNkulunkulu wangisiza, cause angibonanga futhi naleyo. Bengiyolimala kakhulu. Ngiyezwa sebangitshela ukuthi bekuphuma umphakathi ongakanani bephethe amatayera, ini ini yonke, and it was just umntanami nomphakathi. And I don't know ukuthi what happened kulawo maviki lawo. I just felt like ukumfundisa bathini amavesi. I just like ngamnikeza uLuka 10 verse 19, "I've given you power to trample over snakes and scorpions," and nalethi, "If he is for us, who can be against us?" I gave him those verses. And le lawo ma-verses yiwo la anqoba ngawe yena. Yena self. Yena self, 'cause ma mina ngithi mase ngiphuma esontweni, ma ngithi ngiza ithola, hayibo, mina ngigijimela i-meeting, ngithola ukuthi hey, sewunama-street committee akuphi kuphi akuphi kuphi, and my son is crying and you can see ukuthi this he's been crying, is traumatized, akasenanhliziyo nje, akasancengi, usekhuluma noma yini. Then I said to him, I reminded him, ngathi lama verse engikufundise wona, then wawasho, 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 then sawasho like ngaphakathi we knew how we were fighting ne. Then hayi, kwagcina nje kwaphela, uyabona, eish, but hey, kwaphela nje sishayekile, ngi-traumatized and him was traumatized as well ne. Then basagcina sikhulumisana kahle nama-street committee and what and what, and now sokumele ngimthathe ngimuse somewhere. Bathi, "Mthathe umntanakho umuse kuphi, umfihle kuphi kuphi?" Ngathi, "No, is not going anywhere, ngiyohlala la." That was a risky faith. Yazi into esizoyenza, mama, kahle kahle, ngenxa yokuhlupha kwesikhathi, I think ntombazana bami lamakhaya, it will be unfair ukuthi singasikhava story sika mama sisiqede. I think, mama, I will take full responsibility of it. We'll organize another day because I feel ukuthi komele sisikhave sonke lesi story, sithole nokuthi umntwana uphume kanjani kuma drugs, usilandise from step to step, because when someone shares something here ekhaya, uma umuntu osibuka, there is always someone who relate. So ngiyazi ukuthi there will be someone obuka ekhaya uhlushwa umntwana njalo njalo, ongafisi ukuthi naye asizakale, but ngenxa yokuthi manje we are renting i-facility, sometimes ihlupha ngesikhathi, ama-limitations and esikhathi. Mina, I'll take full responsibility kuma-logistics and everything ukuthi ubuye sisiqede sonke isitori sakho. We rather finish it ngelanga liyi-one. If it cost ukuthi sibe nama-hours, then we'll do so. So ngalawo magama, ngicela nje, mama, ukuthi maybe just siyibambe la, maybe your last words nje kulo 30 seconds esinawo before siku-release, mama. Okay. Let me just pray. I just wanna pray for someone Please. ekhaya maybe who's going through a lot. Uyabona? Yeah. Okay. Baba, egameni lika Jesu, Yes, Lord. siyabonga Moya Ingcwele, siyabonga Alpha no Omega, siyabonga Spirit. Mqalisi nomphelelisi, siyabonga ngikhona, siyabonga nongwezele ongalali. I pray for everyone who's going through anxiety and depression, Lord. Who's going through a lot. Uplift them, Father, egameni lika Kristu Jesu waseNazaretha. Baba, babambe ngesandla, uNkulunkulu onamandla wonke, ungabayekeleli. You know what they're going through, my Father. Jesus, Uyazi inhlungu zabo, you Jesus, know their Jesus, pain, Jesus, my Father. Jesus. Babambe ngesandla ngegama lika Kristu Jesu waseNazaretha. Jesus. Baba, siyabonga umusa wakho in mighty Jesus' name. Jesus. Amen. Okay, let me just share these verses ne. Yes, ma'am. It's First Peter 5 verse 7, Psalms 51 verse 8, verse 10 verse 17, John 17 verse 22, Isaiah 40 verse 31, 2 Timothy 1 verse 7. Ngenxa yesikhathi nje bengifuna nje ukubachazela, because First Peter 5 verse 7 uthi, "Ginqelani konke kimi." UPsalms uthi, "Hlanza inhliziyo yami." Like you are going through a lot, pray with it, "uNkulunkulu, vusa umoya ohlanzekile kimi." John 17 verse 22, "Lenkazimulo engiphe yona mbanikezile bona." uNkulunkulu, vusa lenkazimulo ifake kimi. Bazowafunda emakhaya ngoba Yeah, vele bazofunda usuwashilo. emakhaya. Oh, mama, siyabonga mama. Thank you so much for coming. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe. Amen. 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 Bazalwane bami lapha emakhaya, siyabonga kakhulu kuphoxa sona isikhathi. Siyabonga kakhulu bazalwane. Sicela ukuthi siyibambe la for today. Sibonane kwi-episode yethu elandelayo. God bless you. Amen. Mama, siyabonga.